So he, yazi mfethu, khona into eke yakhulunywa indodakazi kaMtshengiseni uKhonzothina Gcwensa, wathi, "Yi Nkosi yami, mina ngiyatetema, kuzosuke ukuthi angikhale uma ngibona le nsizwa kaKhanyile." Mfowethu, mhlawumbe omunye umuntu uzodideka, awusitshele, mhlawumbe uyasikhohlisa mfowethu. Anihlobene noMtshengiseni ngendlela elifana ngayo? We mntakababa, yazi abanye baye bethi zadukela nemahlangeni. Mntakababa, angeke ngazi lokho, ngeke ngize ngikuqinisekise ngampela ngampela, ngoba uma usuke uyingane, mntakababa, uzelwe, abantu abasuke bazi kusuke kuyibona abazali abasuke bezala leyo ngane, abasuke bazi ukuthi mhlawumbe bazi iqiniso, yabona. Kodwa mntakababa, njengokwaziyo ukuthi ngiyinsizwa ezalelwe kwaKhanyile, ngakhulela kwaKhanyile, namanje ngisaphila khona kwaKhanyile, mntakababa. Okunye nokunye mhlampe sekungaba sekutheni mhlampe emuva uma kuthiwa kuyacwaningwa noma kuyazisiswa ulwazi, mntakababa, akekho onalo ngempela ngampela uma sikhuluma iqiniso, ngoba bonke abantu bakhuluma into eyodwa, bonke abantu futhi babona ngendlela efanayo, uyabona. Qala kithi. Yebo. Wengwane. Yebo. Ubani lo wayethi, "Wezinsizwe emahostela, ngicela nisukume nigede, ngoba manje"? Awu, suka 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 suka, qala kithi. Kuyaziwa, mntakababa. Buke, hey yabona, awubuye phinde, akubuye ngalowo mandla, akubuye ngalowo mandla, qala kithi, akubuye ngalowo mandla. Kunjalo, mntakababa, futhi nje angihlehli ma ngisuke ngishaya, mntakababa, ibhuzi ngisuke ngilibeke entanyeni, ngilishaya ibhuzi kulova shune le impela, uyokhala kaphela odongweni. Mana-ke ake sihlebe, angikuqhathi. Angithi uyinsizwa kaKhanyile nawe ezethembayo? Kunjalo, kunjalo. Kuleli bandla nje elidlala lesitayela lela, ngifuna ukulibamba, ukulibala nje ngamagama, ngifuna uyalazi noma ukhona nje uthi nje wena hayi, ngeke eme phambi kwakho. Mntakababa, ngiye ngithi mina ma usuke uyinsizwa, insizwa, mntakababa, akusona isiqhwaga, kepha insizwa ngokuhlonipha abanye abantu. Kuhlukene, mntakababa, isiqhwaga nensizwa, uyabona. Isiqhwaga umuntu othi uma efika lapho afika khona ethi, "Angisabi muntu mina, ngiyakhahlela, ngenza yonke into," athathe ney'nto zabantu ngendlozana, uyabona, noma ngendluzula. So mina, mntakababa, ngoba nginomnsizwa, ingakho ngaso sonke isikhathi ngibeka phambili inhlonipho nokuzehlisa kwabanye abantu, mntakababa. Angeke ngithi, mntakababa, ngithi angisabi muntu, uyabona. Angeke ngithi angesabi muntu, ngoba lokho sekungafana ukuthi mhlawumbe ngibukela phansi isithunzi sabanye abantu. Kodwa mina, mntakababa, engiye ngikusho, ngiye ngithi ngomculo wami engiwenzayo noma ngalokho engikwenzayo engaphiwa khona, akekho umuntu ongamisana nami noma ongami endleleni yami mase kuthiwa ngampela ngampela sengithi sengigila imikhuba yami, uyabona, yeah.